uLittle Mermaid. Kwasukasukela ekujuleni kolwandle kwakukhona ubukhosi basolwandle. Inkosi yayihlala namadodakazi ayo ayisithupha kanye nonina owayesekhulile. Inkosi yayiwathanda onke amadodakazi ayo, kodwa yayizifela kakhulu ngomagcina uLittle Mermaid uEva. Langalimbe kwakugujwa usuku lokuzalwa lendodakazi yesihlanu. Wonke umuntu wayekhona esigodlweni senkosi ukusobhungaza usuku lwayo. Usuku oluhle sithandwa sami. Ngiyabonga kakhulu baba. Usuku oluhle. Usuku oluhle nkosazane. Ngiyabonga, nginibonga nonke. Ngiyaziqhenya ukusho ukuthi indodakazi yami yesihlanu uMarina useneminyaka 19. Ngimusa phezulu ukuba azithokozise abuye ashaywe umoya. Shezi nonke. Cheers. Ngiyabonga kakhulu baba. Khumbula, kunemithetho yasolwandle okumele siyiqaphele. Umhlaba wabantu awufani nowasolwandle. Sihlala olwandle futhi sizohlala sikhona. Oqaphela ungasondeli kubo abantu. Baba, ngingahamba noMarina? Asikafiki esakho isikhathi. Kodwa ngifisa ukubona abantu. Oh Eva, nawe uma usuneminyaka engama-19 uyoya. Hayi cha. Ngiyakuzwela nkosazana. Ubaba akangithandi. Sonke siyazi uyakuthanda kakhulu, kodwa kunemithetho okumele uyilandele. Sekusele unyaka kube yithuba lakho. Ngempela? Yeah! Woza, sidlale i-fishball. I-Little Mermaid yayinhle kakhulu, enomusa kuzo zonke izilwane zasolwandle. Bonke babemthanda. Gogo, ingabe abantu bayafana nathi? Cha, banemlenze, thina sinayo. Oh, manje abantu bangaphezulu kwethu? Cha, abakafundi ukulondoloza imvelo. Bangcolisa ulwandle lwethu. Ngezwa ukuthi abaphila isikhathi eside kunathi. Akuyilo iqiniso. Abantu baphila iminyaka eyikhulu noma engaphansi. Thina siphila isikhathi esingakanani? Ngomusa kaNkulunkulu thina siphila iminyaka engama-300. Kodwa uma imermaid ifa iphenduka igwebu bese ingabi sababikho. Kodwa okubalulekile, uma senza okuhle ezimpilweni zethu siphila ingunaphakade. Ama-God Fairy ayasithatha asisezulwini sihlale nawo. Oh, ngempela gogo? Manje sekusihlwa, hamba olala. Ulale kahle. Ulale kahle gogo. Wayefisa ukubona abantu, uEva wayebala izinsuku. Zadlula izinsuku, iLittle Mermaid yalangazela kakhulu ukubona abantu. Ebusuku ngaphambi kosuku lokuzalwa kwakhe, walala engalele. Wathi efika esigodlweni senkosi, odadewabo baphuthuma bamfisela usuku oluhle lokuzalwa. Usuku oluhle. Ngiyabonga bodadewethu abathandekayo. Usuku oluhle sithandwa sami Eva. Ngiyabonga baba. Ngiyaziqhenya umagcina wami useneminyaka engama-19. Futhi isikhathi sokugcina izethembiso wena obabazekayo. Yebo nkosazana, woza ngikubonise umhlaba. Oh, cha baba. Wabavumela bonke bahamba bodwana. Ngifuna ukubona umhlaba nawe sithandwa sami. Cha. Mhla usumdala kakhulu, ngiyokuthatha sihambe nawe. Ngane engezwa, hamba uyozinakekela. Uqaphele ungasondeli kubantu. Ungangena enkingeni. Ungakhathazeki inkosi, ngizomnakekela. Oh, kuhle. Nibuye lingakashoni ngoba ngizokwenza isithuba. Sizobuya kusihlwa wena ubabazekayo. uLittle Mermaid wayejabulele ukubona umhlaba ngaphandle. Yabhukuda ngokushesha kunoshrimpu. Oh, ave ngithokozile. Oh, oh, kahle ngilile. Angisakwazi ukulinda. Ekugcineni uLittle Mermaid wafika phezulu olwandle. Zonke izinto zazizintsha kuye, isibhakabhaka, ukukhanya kwelanga, izinyoni ezinhle. Oh, Nkosi yami, kwaze kwakuhle kwedlula into engicabanga ngayo. Yey, uwani lo msindo? Umkhumbi. Leya ndoda. Oh, Nkosi yami, engathi unopopi wami. Ngicabanga ukuthi inkosana. Kubukeka engathi ugubha usuku lakhe lokuzalwa. Wathatheka inkosana waze waqala ukucula. Ngokushesha amafu amnyama amsibekela. Ulwandle laqala lagubha amagagasi aphezulu. Buka, isivunguvungu. Oh, ngiyawezwa amagagasi ashaya ngamandla. Oh, umkhumbi. Hey! Qaphela nkosana, qaphela. Akezwanga muntu ememeza, umoya wawuvunguza ngamandla kangangokuthi wacwilisa umkhumbi. Oh cha, inkosana kumele ngiyisindise. uLittle Mermaid wayisindisa inkosana, wabhukuda nenkosana waya esibini lolwandle. Ha ha ha. Ngicela uvule amehlo akho nkosana. Wayilinda ukuthi inkosana ize iphaphame futhi. Eva, shesha, khona ozayo. Oh, kumele ngihambe nkosana, uzinakekele. Oh, khona ofela olwandle. Usaphila, asimsene ethempelini. Ngaso leso sikhathi yaphaphama inkosana, yabona enye yamantombazana. Ngiyabonga ukusindisa impilo yami. Inkosana yayingazi ukuthi uLittle Mermaid osindise impilo yakhe. Oh cha, usindiswe uwe, kunconywa leya ntombazanyana. Akube njalo, ngiyathokoza ukubona ukuthi uyaphila. Ilanga laselintambama kwamele bebuyele ebukhosini. uLittle Mermaid wayephatheke kabi ukuthi ngeke phinde ayibone inkosana. Ngiyakuthanda nkosana, ngifisa ukuba nawe. Uyangithanda akangithandi, uyangithanda akangithandi. Uyangithanda akangithandi. Nginobuhlungu ngaphakathi kum. Ingabe uthando lubi ngale ndlela? Uthando yinto enhle kuzo zonke emkhathini. Ngiyacabanga yazi nje. Ngifuna ukuhlala nesithando sami. Kuphambene nomthetho. Anginendaba. Manje angisakwazi ukuhlala ngaphandle kwakhe. Nginecebo elilodwa, kodwa kuyingozi ukukusiza. Inkosi izongenza isitshulu. Ngitshele, ungazihluphi ngobaba. Kulungile. Ukhona umuntu ongakwazi ukukusiza, kodwa kuyingozi ukusebenzisana naye. Ngizimisele ukwenza noba yini ngenkosana yami. Ngitshele, ubani lowo? Umthakathi wasolwandle ezintabeni ezimnyama. Kuyingozi ukuya lapho. Ngizimisele ukuthatha leyo ngozi. Ngale kokungabaza uLittle Mermaid noShrimp bashiya isigodlo baya emgedeni wemthakathi. Umthakathi wayibona ebholeni lomlingo ukuthi inkosazana iza emgedeni. Ntombazanyana. Sekuphelile manje. Inkosana iyona ethandwa kakhulu futhi ewusizo ezilwaneni zasolwandle ngoba inezenzo ezinhle, izoba i-fairy kwelizayo. Lokho kube kuwukuphela kwezono zakho. Uma eba i-fairy wena izophela yakhe impilo. Cha! Ngeke ngikuvume lokho kwenzeke. Ha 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 ha. Oh Nkosi yami. Kungani indodakazi yenkosi ize emgedeni womthakathi? Nginesifiso sokuba umuntu. Oh, kungenxa yaleya nkosana. Yebo, ngiyithandile inkosana. Izokulethela usizi inkosazana enhle. Anginandaba, ngifuna uba naye nje. Uqinisekile na? Zokwazi ukunqoba inhliziyo yakhe. Yebo, ngizokwazi. Kuhle, ngizokwazi ukuphendula umuntu, kodwa kuzomele ukhokhe. Ngingakhokha noba ngani. Kulungile-ke, Ngizothatha izwi lakho elihle. Ha, ukhumbule, uma inkosana ikuthanda ngempela uzophenduka umuntu, bese izwi lakho liyabuya. Kodwa uma uhluleka ukuthandana naye, uyofa nenhliziyo ebuhlungu, uphenduke igwebu lasolwandle. Ngingadela noma yini ngaye. Kulungile-ke, thatha nali ikhubalo. Liphuza uma usufika osebeni lolwandle. ULittle Mermaid walithatha ikhubalo waya osebeni lolwandle. Wafika osebeni waliphuza ikhubalo. Masinyane wezwa ubuhlungu obukhulu obamenza waquleka. Umsila wakhe waphenduka imlenze. Uma evuka wabona inkosana eceleni kwakhe. Vula amehlo akho nkosazana enhle. Usuphephile. Kodwa ke uqhamukaphi? Ngikuthole osebeni lolwandle ngakuletha lapha. Cela uphumule kancane. Ngosuku olulandelayo uLittle Mermaid waqala ukuhamba. Inkosana yambona futhi yabukeka ithokozile kakhulu. Ewu, ngithokozile namhlanje. Ngicela udanse nami. Ewu, dansa kahle. Usuku olukhulu kimi lolu. Ngisithokolile isithandwa sami. Yebo, uyakuthanda naye. Bheka, ubaba usebuyile. Wamukelekile baba. Ngifisa ukuthi uhlangane nesithandwa sami. Usindise impilo yami. Ngiyamthanda baba. Ngifuna ukumshada. Ndodana yami, intokozo yakho intokozo yami. ULittle Mermaid wayengathokozile. Ngizwa ubuhlungu enhliziyweni yami. Inkosi yamemezela umshado wenkosana. Usengilahlekela unomphelo. Futhi manje intathakusa iza nokufa kwami. Ngizonyamalala ngibe igwebu lasolwandle. UShrimp wafika esigodlweni wabatshela bonke inkosi kanye namadodakazi ayo. Nkosi yami, busisa umntanami. Ngiyazi isihibe somthakathi lesi. Inkosi yakhuleka kuNkulunkulu wasolwandle, yathatha umkhonto wayo yaqonda ngasosibini lolwandle noShrimp. Ngaso leso sikhathi odadewabo banikela ngasemgedeni womthakathi. Udadewethu usenkingeni njengamanje. Sithi kuwe hlehlisa ikhubalo umnike lona. Yebo, siyacela. Ngeke siwukhohlwe umusa wakho. Ha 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 ha! Ihlazo elingaka. Inkosazana yolwandle olukhulu incenga umthakathi. Uhle, nginawo umuthi wokujikisa ikhubalo. Kodwa kuzomela abulale inkosana. Ha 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 ha! Uma uLittle Mermaid egwaza inkosana, ngalo mmese wemlingo yilapha kuphela ezokwazi khona ukubuyela abe yimermaid futhi. Babhukuda baya ngasolwandle bayotshela uyise mayelana nommese womlingo. Bamfica u-Eva ehlezi phansi kwesihlahla osebeni lolwandle ebuka unopopi. Eva! Baba, ngane zakwethu. Ungakhali ngane yami. Uma ufuna ukukhulula isikhubalo, kumele wenze njengoba ngisho. Kuzomele ubulale inkosana. Ikhona uzobuyela ube yimermaid futhi. Cha baba. Ngiyazi ukuthi uyamthanda ngane yami, kodwa ngeke abe wakho. Yenzela ubaba wakho Eva. Ngaphandle kwakho ngizofa mntanami. ULittle Mermaid wabuka ubaba wakhe nodadewabo bekhala. Wathatha ummese waya esigodlweni. Inkosana yayilele egunjini layo. Wasondeza ummese esifubeni senkosi ukuze igwaze. Kodwa nkosi yami, ngeke ngikwenze lokho esithandweni sami. Ngiqoma ukufa kunokumbulala. Uyoshada omunye, baphile kahle. Ngikufisela inhlahla. Wabuyela kuyise nodadewabo. Bonke bamangala bembona ummese unganagazi. Ilanga selizophuma. Wasondela olwandle waziphosa phakathi nonopopi wakhe. Ngifuna ukunyamalala ngiphenduke igwebu. Usale kahle sithando sami. Usale kahle baba. Bodadewethu, ngicela ningixolele. Nisale kahle. Ngokushesha kwakho nokumdudulela ngaphandle kwamanzi. Ama-eferi aqhamuka amdudulela ngaphandle kolwandle. Oh bomama abacwebileyo, ngiyabonga niyisindisile impilo yendodakazi yami. Ngikuphi lapha? Unathi esibhakabhakeni, singama-eferi. Silapha ukuklomelisa ngomusa wakho, ngothando lwakho kubantu kanye nezilwane zasolwandle. Uzothola impilo yaphakade futhi uzozalwa uwumuntu empilweni ezayo. Ngiyabonga kakhulu bomamkhulu. ULittle Mermaid yanyakazisa isandla yavalelisa kubo bonke. Ngiyohlala ngikuthanda nkosana yami enhle. Uma usuzalwa kabusha, uyoba owami futhi. Usale kahle sithandwa sami, usale kahle. Wanyukela phezulu ezulwini nama-eferi.